Sacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje siqhubeka noDaniel 2 senza upart 2. Sizoqala kuvesi 26 size siyogcina ekugcineni kuvesi 49 ngokusizwa uNkosi. Inkosi, sicela sikhuleke. Baba uhlele ekhaya lasezulwini, isenkosi Jesu Kristu, umdala amazulu nomhlaba. Sifunda izwi lakhe esikhathini samanje. Sicela izulu lona ngokwethembeka nobuqotho nokungena kusoleka kwalo lisitolikela lelizwe, silizwe njengendlela uNkulunkulu uhlala ekhaya lasezulwini akafuni ukuba silizwe futhi siliqonde ngayo. NguJesu siyathandaza. Amen. Ngiphinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza yena uDaniel 2 upart 2 ingxenye yesibili. Ngokungapholisi maseko, ngicela siqale sifunde uvesi 26. Sizofunda uvesi 26 sime laphana kuvesi 30. Daniel 2 verse 26 uthi, inkosi yaphendula yathi kuDanyeli ogama lakhe lalinguBhelitheshazari, ungangazisa iphupho engilibonileyo nencazo yalo na? 27 uDanyeli waphendula phambi kwenkosi wathi, imfihlakalo eyibuzayo inkosi abahlakaniphileyo nabathwebulayo nezanuse nabahlola imhlola bengayibonise yona inkosi. 28 athi, kepha kukhona uNkulunkulu ezulwini owambula izimfihlakalo owazisile inkosi uNebhukhadinezari okuya kuba khona ngezinsuku ezizayo. Iphupho lakho nembono yekhanda lakho embhedeni wakho nakho. 29 wena-ke Nkosi, imicabango yakho yokuya kuba khona emva kwalokhu yafika kuwe usembhedeni wakho owambula izimfihlakalo ukwazisile okuya kuba khona. 30 mina-ke akungokuhlakanipha enginakho kunabanye abakhona ukuthi le mfihlakalo yambulwe kimi, kepha kungukuba inkosi yaziswe incazo nokuba wazi imicabango yenhliziyo yakho. Amen. Lana uDaniel, inkosi uNebhukhadinezari yambuza ukuthi engamnikeza yini, engamtshela yini iphupho owayeliphuphile nencazo yalo. uDaniel kahlahle waseyilast option la, ngoba bonke laba izwanusi nabathwebulayo nabalumbi bonke namakaledi basebehlulekile. Ekugcineni kwangena uDaniel njengoba sifundile kwengxenyeni yokuqala. Inkosi siyambuza uDaniel ukuthi engamnikeza yini iphupho nencazo yalo. Uyazi, uma uzobheka indlela uDaniel akaphendula ngayo ebukhoneni kwenkosi, okokuqala nje uma ufunda laphana kuvesi 27 uyaveza inkolo yamanga yalamadoda uNebhukhadinezari ebekholelwa kuyona, abalumbi nabahlakaniphileyo abathwebulayo, izanuse nabahlola imhlola namakaledi. Uyaveza, uyaqinisekisa ukuthi labo ngeke beze bekwazi ukubonisa inkosi lo mbono lona ebikhathazeke ngawo. Ethi inkosi uNebhukhadinezari abeyitshela lokho ubuye ayiqinisekisa, ufuna kungene engqondweni yayo ukuthi awukwazi ukuthi ungathemba kwi-system yabo laba bantu abaziwa ukuthi ngokuthi bazihlakaniphi zala eBhabhiloni. Bese khona lapho emnikeza isiqinisekiso soNkulunkulu weqiniso ohlala ekhaya lasezulwini. Usafakaza ngaye-ke manje, uyamveza laphana kuvesi 22 uvesi 29 ukuthi uyena uNkulunkulu kuphela okwazi ukwembula okujulileyo noma okufihliweyo okusenhliziyweni yenkosi. Yabo, uyena futhi akamveza kuye kuphela bengenza lolu daba ukuthi kulaziwe. Ngoba uma usufunda uvesi 29 uyabona ngathi
uthi wena Nkosi imicabango yakho yokuya kuba khona emva kwalokho yafika usembhedeni wakho. Wambule izimfihlakalo ukwazisile okuya kuba khona. Kusho ukuthi siyathola ngokwesifunda ukuthi uNebukadinezari akavelanga waliphupha nje leli phupho, yabo. uNkulunkulu ngiyakhumbula esifundweni esidlulileyo siqale saqinisekisa ukuthi usathane akakwazi ukubona imicabango yomuntu ukuthi umuntu njengamanje ucabangani. So uma ufunda ivesi 29 la kuDaniel 2 uyabona ukuthi uNebukadinezari inkosi noma yayiyinkosi wayehleli lapha embhedeni yakhe ecabanga ukuthi ingabe kuzokwenzakalani in future. Wase uNkulunkulu usefika ngaleli phupho-ke, yabo. Ngokusho kaDaniel uzovezela kuNkulunkulu okuya kuba khona, yabo. Okukhona ngaleso sikhathi nokuya kuba khona. So uNkulunkulu wayiveza kuNebukadinezari ama-future events noma okuzokwenzakala ngekusasa njengoba uNebukadinezari wayecabanga. Uma uzonothisa futhi ukuthi uDaniel uyakusho ukuthi ukwenza kucace ukuthi akusikhona ukuhlakanipha yena uDaniel akanakho. Uthi udumo lonke ulubuyisela kuNkulunkulu odala amazwe nomhlaba. Ethi for the sake yabalungileyo ukuze uNkulunkulu azise incazo azise yena inkosi impela uqobo uNebukadinezari ukuze izophenduleka lezi zinto ebezibonakala engathi zikhathaza umcabango wayo noma zilapha nenhlizweni yayo, yabo. Akusikhona ukuhlakanipha kwakho uDaniel ukuthi leli mfihlo yaziswa kuyena, kodwa ngenxa yabantu ababephila lapho including inkosi yoqobo eyayifisa ukwazi ukuthi ingabe ikusasa liphethe ini. Ngisacela siqhubeke sifunde njengamanje uDaniel 2 sizofunda uvesi 31 siyoma kuvesi 35. Ufundeka kanjena ku-31 uthi wena Nkosi wabona, bheka isithombe esikhulu. Lesi sithombe esasisikhulu nesikucwebezela kwaso kwakukuhle sema phambi kwakho, nesimo saso sasesabeka. Lesi sithombe-ke ikhanda laso liyigolide elihle, isifuba saso nezingalo zaso kuyisiliva, isisu saso namathanga aso kuyithusi. 33 Imilenze yaso iyinsimbi, izinyawo zaso ingxenye yinsimbi ingxenye yibumba. Wawusubona ukuthi kwaqheshulwa itshe kungengazandla lashaya isithombe ezinyaweni zaso eziyinsimbi nebumba lasichoboza. Bese uvesi 35 athi kwase kuchotshozwa kanye kanye insimbi nebumba nethusi nesiliva negolide kwaba njengamakhoba ezibuya zasehlobo, kwasuswa ngumoya, akutholelwanga ndawo. Itshe elalisishaya isithombe laba yintaba enkulu, lawugcwalisa umhlaba wonke. Amen. Njengamanje uyabona ukuthi iphupho inkosi isitsheliwe lona noma isiyazisiwe lona. uDaniel useyazisile inkosi iphupho. Leli phupho lali-related noma ngathini, lalifaniswe nesimo sesithombe esasinama-metals ehlukahlukene. Angithi yabo ukuthi umuntu like uma umpofu ebusweni kuze kuyophuma onyaweni. So lesi sithombe siwumuntu kodwa sona si-relate-we ngama-metals ahlukene, yabona. Ikhanda lingafani ney'ngalo nesifuba, yabo. Futhi kungafani nesisu namathanga, futhi kungafani nemilenze, yabo. So indlela esasenziwe ngayo lesi sithombe, inkosi vele lena ey'khonzela iy'thixo njengoNebukadinezari kwakulula ukuthi yona ibe nokusibuka, ibe nokusiqonda, yabo, ibe nokusi-understand-a. Ngoba vele indaba yey'thombe kwakungesiyona into entsha
inkosi uNebukadnezar noma kunanoma yimuphi umuntu ojwayele iy'thombe ey'baziwayo nazo zonke lezi zinto uNkulunkulu akay'nqabileyo ukukhulekwa noma ukukhothanywa kuzona. Kusho ukucwebezela kwaso kwakukuhle kodwa isimo saso lesi sithombe sesesabisa. Ngoba uma sifunda lana emavesini siyathola ukuthi ikhanda lesithombe lalenziwe hhayi nje noma yimuphi umhlobo wegolide, kodwa with a fine gold, yabo, ngegolide elalicwengekisisekile. Bese kuthi isifuba ney'ngalo zaso lesi sithombe kwakuyisiliva. Isisu namathanga aso kwakuyithusi. Bese kuthi imilenze yaso yayiyinsimbi. Laphana ekugcineni iy'nyawo kwakukhona ingxenye eyayinsimbi nengxenye eyayiyibumba. Kwase sekuqhamuka itshe elabonakala liqheshuliwe kodwa lingaqheshulwanga izandla zomuntu, elafike lashaya isithombe laphana ey'nyaweni. Lapho akubanga nje ukuthi lishaya isithombe. Ekushayeni kwalo isithombe akubanga nje ukuthi kuchoboka iy'nyawo laphana ibumba nensimbi, kodwa onke ama-metals alesi sithombe adestroyeka, afana namakhoba ey'buye ngathini, afana namakhoba ezibuya zasehlobo. Kwase sekwenza kanjani? Kwase sekususwa umoya, kwapheshethwa umoya, kwangatholelwa ndawo. Kwathi itshe okuyilona lalishayile lona laphenduka intaba enkulu lagcwalisa umhlaba wonke. Mhlampe kukhona ngaphambi kokuba siqhubeka kunezinto ezimbalwa okufuna sizinothise la, ukuthi i-metal kahle kahle ama-metals asetshenziswe kulesi sithombe ayengalingani, yabo. So uma uzobuka kahle each metal is inferior in value to the other, yabo. So noma-ke ngathini, angithi igolide ngisho namanje igolide alifani nesiliva. Kwakuqala kwaba khona igolide ngaphezulu, yabo, kwase sekuza isiliva. Isiliva lithanda ukuncipha ngokwe-value uma uqhathanisa nani negolide, yabo. Ama-metals aya ngokuncipha. Kwaqala igolide kweza isiliva, ngithi yabo, yithusi. Kodwa ekugcineni kwagcina sekukhona intoni, kwagcina sekukhona ubumba. Esingakunothisa ukuthi but though they are inferior, each metal is stronger than the preceding one, yabo. So igolide uma uzothola, okay, sizofika la. Inkosi kwakufanele uma uDaniel eqala elikhuluma leli phupho leli, inkosi yaba nokumangala, yaba nokujabula njengoba uDaniel ayeyazisa lezi ndaba. So khathi uDaniel exoxa ukuthi ubone ini, wabona ini, kwakuya ngokujabula ngoba yayi-realize inkosi ukuthi okay, yimpela lento bese sengiyikhohliwe, nangu useyayisho uDaniel. Ngisacela nje sithi uqhubeka kancane sikhawuleze namhlanje sifunde yena uvesi 36 kuya uvesi 39 khona laphana kuDaniel 2. Uvesi 36 uthi, yilelo iphupho nencazo siyakuyisho phambi kwenkosi. U-37 athi, wena Nkosi uyinkosi yamakhosi onikwe umbuso namandla nodumo kuNkulunkulu wasezulwini. Ezindaweni zonke lapho abantwana babantu behlezi khona, izilwane zasendle nezinyoni zezulu, uzinikele esandleni sakho, wenze ukuba ubuse phezu kwazo zonke. Wena uyikhanda legolide. Uvesi 39 ethi, emva kwakho kuyakuvuka omunye umbuso omncane kunawe, nomunye umbuso wesithathu wethusi oyakubusa emhlabeni wonke. Amen. Njengamanje uDaniel useyaqala usenika incazo, useyachaza iphupho. Uqala ngokutshela inkosi uNebukadnezar ukuthi uyinkosi, uyinkosi yamakhosi lapha emhlabeni,
enikwe umbuso namandla. Esenza leso statement futhi uyaqinisekisa ukuba uyamkhumbuza ukuthi uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini noma uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba omnike amandla, wamnika lobukhosi, wamnika i-power ne-strength nanenkazimulo nane-glory. So ukuze ukwenzelani uDaniel lokhu, wayekwenzela ukuthi inkosi uqobo uNebukadnezar uma yizwa lokhu ingabi nakho ukuyiqhenya, izibonge, izincome yona ngenkazimulo nanoma yengayiphi into. Kodwa athi uma uNebukadnezar abona lezi zinto ezinhle ezimphahlile ezimzungazile, wayefuna uDaniel ukuthi uma eyibheka lezi zinto, ebheka lobukhosi, ebheka lawa amandla, zimkhumbuze uNkulunkulu wangempela weqiniso odala amazwe nomhlaba. Noma iBhabhiloni indlela elalenziwe ngayo laliyitshela ukuthi ngokwalo konke kuphelele la, nendlela elakhiwe ngayo and they trusted in their spiritual leaders, yabo. They were kuthiwa, but they were being led astray by them. iBhabhiloni kahle kahle kufanele ngabe aliyibongi ngokuhlakanipha kwalo, kodwa kwakufanele engabe libonga ukuthi lalinikezwe ithuba noma linikezwe leso sikhathi sokuba liqonde ngolwazi elalizolithola, ulwazi laNkulunkulu weqiniso. Mhlawumbe ukuthatha mhlawumbe umzalwane ukuqinisekisa lesi statement ngisanda kusenza, engafunda ekhaya incwadi kaJeremiya 9 uvesi 23 kuya ku-24. La sibuyele encwadini kaDaniel uvesi 38 labo ukuthi ezindaweni zonke lapho abantwana babantu behlezi khona, izilwane zasendle nezinyoni zezulu uzinikele esandleni sakho, wenze ukuba ubuse phezu kwazo zonke, wena uyikhanda legolide. So uvesi 38 lana ekade sofunda usitshela usho usichazela ngombuso kaNebukadnezar. uDaniel uyasivezela ukuthi uNebukadnezar uyikhanda legolide. Ukubusa kwakhe akabusi nje abantu, kodwa ubusa ngisho naney'lwane zasendle. uNebukadnezar wabusa kusukela ku-606 BC. uNebukadnezar ku-606 BC kuya ku-538 BC. Shuthi wabusa from 606 kuya ku-538 BC. Lokho okwenza ukuthi sithi sibe nesiqiniseko sokuthi wabusa for 68 years. Lana nje nasi mhlawumbe information esingasho ukwabelana yona kancane, ngoba semasifunda sasho ukuthi uNebukadnezar uyikhanda legolide, not just gold. Legolide kuthiwa it was a fine gold elalenze laphana isithombe. Nasi nje i-information mhlawumbe encane singaba nayo ngeBhabhiloni, ukuthi iBhabhiloni kwakuwumuzi owuthenjiwe, uyi-pride yawo impela nama-citizens akhona, ngobucwazicwazi bakhona. Kuthiwa it was a perfect square, 60 miles, or uma mhlawumbe ungafuni ukuthi 60 miles ungasho ukuthi 98.4 kilometers in circumference. Shusho wangathi uma ulizungeza nje iBhabhiloni indlela elikhulu ngayo, ama-kilometers awu-98.4, omunye ngathi 60 miles, yabo. Mase sekuthiwa base bakhona u-15 miles, noma ungathi uma uyibizela lapha ekhaya uthi 24.6 kilometers each side, yabona iside lakhona iside lalomuzi lona mhlawumbe ngowuhamba kube u-24.6 kilometers each side. Kuthiwa with the walls, iy'ndonga zakhona ukuphakama kwazo, i-height yazo yayiwu-350 feet, yabo, ukuphakama nje kukodwa kwey'ndonga ezazibiyele lona
iBhabhiloni. Uma umnyeka umuntu uma engathanda ukuthi 350 feet engathi 10606.68 meters. Mase kuthiwa in 18 feet noma ungathi 26.52 meters i-thickness yani yalolo bonda olwalubiyele umuzi waseBhabhiloni. Mase kuthiwa it had a moat around the wall of equal cubic capacity with the wall itself. Mase kuthiwa each street was okay. Kuthiwa izitaladi zakhona laphayana phakathi neBhabhiloni they were 15 miles noma 24.6 kilometers long. Ububanzi bawo noma ukuvuleka kwawo 150 feet noma singathi ububanzi kubani 45.72 meters. Siyakhumbula khathi kwingxenye yokuqala sikhuluma ngeBhabhiloni ukuthi khona izinto ebelizenza liyifanisa nomuzi kaNkulunkulu iJerusalema elisha. Siyakhumbula sisho njalo, uyakhumbula? Lo Jerusalema elisha kwakukhulunywe ngalo kuSambulo 22. Khona saye sakukhuluma saye sathi umuzi kaNkulunkulu ubonakala unomfula phakathi nendawo ubunika ukuphila noma unomuthi wokuphila phakathi nendawo ophilisa abantu. Saye sathi neBhabhiloni lalenziwe nalo ukuthi libe khona umfula nalo lona phakathi nendawo. Umfula futhi okuphinde kube ngathi uyalibiyela linomfula nawo babekholelwa ukuthi unikeza abahlali bakhona ukuphila. Lowo mfula kuthiwa wawu 30 miles of ungasho ukuthi 49.2 kilometers ran through the center of the city. Mase kuthiwa with river walls to March and 250 ukhona umfula phakathi nendawo, hhayi ukuthi umfula omncanyana, yabo. Umfula omkhulu kuthiwa ngoba lalikhulu kanjena iBhabhiloni lalinama-gate enziwe nge-solid brass ayo-250 ama-gates nje ewodwa. Nje lalinama-gardens yabo ayemahle kakhulu. Kuningi singakusho ngeBhabhiloni. Mhlawumpe ekhaya umzalwane engafunda incwadi ka-Isaiah 13 uvesi 19. Ngiyacela siwufunde incwadi ka-Isaiah 13 uvesi 19 noma singasayifundanga thina ngokwethu kodwa laphana iyachaza uNkulunkulu befuna ukusivezela nje ukuthi lalilihle kanjani. Isaiah 13 uvesi 19 uthi bheka usuku lukaJehova luyeza lunonya ngifunda endaweni e-wrong. Isaiah 13 verse 19 uthi iBhabhele umhlobiso wemibuso, isivunulo sokuzikhukhumeza kwamaKaledi. Mase kuthiwa-ke liyakuba njengokuchitha kukaNkulunkulu iSodoma neGomora. Amen. Kodwa yazi bengifisa ukuthi siqonde labo layini abasekuqaleni lithi-ke iBhabhele umhlobiso wemibuso, isivunulo sokuzikhukhumeza kwamaKaledi. Angithi yabo. So kuqinisile ukuthi this was a fit capital of the kingdom of Babylon. Kuzobe kufuna ukuthi nje sifunde kabanzi ngalo mbuso in future prophecies. We shall learn more of this kingdom in future prophecies. Yabo. Kodwa-ke ake siqhubeke. After umbuso waseBhabhiloni ngokwesiprofetho uNkulunkulu wamazisa uNebukadnezar ukuthi khona umbuso oyawuvela kodwa otheni ukuba mncinyana kunoweBhabhiloni. Njengoba angithi iBhabhiloni zithena liyikhanda legolide, njengoba lowo mbuso ubizwe ngane kuthiwa ufaniswe nesiliva. Kahle hle isiliva lithena ukuyahla izinga lalo kunegolide. Kodwa futhi isiliva lithena ukuba strong kunegolide, yabo. Ku-chapter 8 yakuDaniel
uverse 20 nakuchapter 5 akuDaniel uverse 28 kuya ku-31. Lawo ma-chapters sisazozifika kuwona futhi sisazowafunda sisazowenza ngokusizwa uNkulunkulu. Lama-chapter ade ngikhuluma ngawo noma kulamavesi ade ngikhuluma ngawo akuyona incwadi kaDaniel, sizobe sesibona ngokusobala ukuthi lowo mbuso ozoza emva owafika wabusa waphuca iBhabhiloni kwakuwumbuso wamaMede namaPheresi, yabo. Lo mbuso umbuso owathatha owaphuca iBhabhiloni ukubusa lokho kwenzeka ngo-538 BC, yabo. Ku-538 BC umholi wamaMede namaPheresi khathi amaMede namaPheresi enqoba inkosi yaseBhabhiloni ithatha umbuso waseBhabhiloni ngo-538 BC kwakunguDarius noma kwakuwuDariyu wani wamaMede. Uma uzofunda uthola lokho uma ufunda incwadi kaDaniel 5 verse 31 ukuthi leyo nkosi yamaMede namaPheresi kwakuwuDariyu noma kwakuwuDarius. Yebo, ngoba esike sasho sathi igolide umbuso walo wawukaNebukadinezari, umbuso wesiliva olandelayo akaDariyu owawuthatha uDariyu amaMede namaPheresi ngo-538 BC. Yebo, bona babethanda ukuncipha uma uqhathanisa neBhabhiloni noma bawuthathe umbuso, kodwa ngokwengcebo babengaphansi kweBhabheli noma kweBhabhiloni. Ngokwengcebo babengaphansi, ngobukhazikhazi babengaphansi, kodwa hhayi ngokwamandla. Ngoba uma uzobuka ukubusa kwabo, umbuso wabo wawuthanda ukuba mkhulu ngoba wawuhamba uzofika ey'ndaweni ey'nkulu ukwedlula khathi kuseyiBhabhiloni. Kodwa kuyofuna ukuthi uma sithola isikhathi sifunde ngalokhu ukunqoba ku-chapter 5 kaDaniel. AmaMede namaPheresi abusa kusuka ku-538 BC kwaze kwafika ku-331 BC. Uma sithi amaMede namaPheresi abusa kusuka ku-538 BC kuze kufike ku-331 BC, lokhu kusho ukuthi wona abusa amaMede namaPheresi 207 years. 207 years, kusho umbuso ewuthathele laphaya eBhabhiloni ebusa from 538 BC kuya ku-207. Lokho kwenza u-500 ngixolisa, sekwenza u-207 years. Bese umbuso wesithathu lona esithena khona amathanga, isisu namathanga ayithusi. Angithi sisho njalo, sithena isisu namathanga akhona ayithusi. Kusho ukuthi kwafuneka noma kwavela omunye umbuso emva kwamaMede nowamaPheresi. Lo mbuso kwakuwumbuso wamaGreki, njengoba kushiwo uma usuyothola mhla sifunda incwadi kaDaniel 8 verse 20 kuya ku-21. Ngathini i-final deciding battle yayise-Abela, yabo, ngonyaka ka-331 BC phakathi kuka-Alexander the Great owayengumholi wamaGreki noDarius owayengowamaMede namaPheresi. Kwakuthiwa ubani lo mlisa? UDarius Kodomanus, kanjalo nje, Darius Kodomanus, but he was the last of the line of the old Persian kings. So u-Alexander the Great nempi yakhe yamaGreki ababebaningi kakhulu, yabo. Kodwa ukubaluleke kakhulu ukuthi u-Alexander the Great enqoba uDarius. UDarius wabulawa abantu bakhe khathi enqaba ukuthatha
ngathini, when he refused to make a more hasty retreat, kuthi uDarius wafa. Ekufeni kwakhe vele u-Alexander the Great wanqoba. So Alexander wayeseseba ngathini, like a lord of the Persian Empire to a greater extent than any other of the Persian kings before him. IBhayibheli lithi lo mbuso umbuso wamaGreki wawuzobusa umhlaba wonke. So umbuso wamaGreki ngempela kwaba njalo ngoba wabusa kusuka khona laphana eGreek across the borders of India, sakhumbula, uye phansi laphana kwi-Egypt. Kodwa nangalo mbuso uma uNkulunkulu esipha ukuphila sizoqhubeka sifunde ngawo uma siqhubeka nje senze iy'profethi. Kodwa nje singaqinisekisa njengamanje ukuthi umbuso wamaGreki wabusa kusuka ku-331 BC kwaze kwaba u-168 BC. Lokho okwenza ukuthi lo mbuso wamaGreki sibe nesiqiniseko sokuthi wabusa for 163 years. Ngisacela njengamanje ukuthi ngifunde uDaniel 2 uverse 40. uDaniel 2 uverse 40. uDaniel 2 uverse 40 ufundeka kanjena. Uthi, umbuso wesene uyaqina njengensimbi, ngokuba insimbi ichoboza igxoba konke, nanjengensimbi ekwaphula konke lokhu uyakugxoba waphule. Amen. Njengamanje sesithola umbuso wesine o-introduce-wa la uDaniel. Usachazela yona inkosi uNebukadnezar. Uthi lo mbuso wawuzoqina njengensimbi, njengoba insimbi igxoba yaphula zonke izinto. Lo mbuso uzogxoba waphule wonke lama-metals. Angithi i-silver wona, njalo ngiyaxolisa, yi-iron, insimbi. Uzogxoba uphule i-brass, ithusi. Uzogxoba uphule i-silver, isilver. Uzogxoba uphule igolide, which is gold, okungaphambili, lama-metals angaphambi kwawo. Kuthiwa lo mbuso igama lawo kwakuwumbuso waseRome. Lo mbuso wanqoba amaGreki. Wow, wanqoba nje iy'nto ey'ningi and broke nations and bruised them. Angithi yabo. Lo mbuso ngaso zonke iy'khathi wawuthi uma uba sempini unqobe. Wazakhela indlela yokuthi ukwazi ukubusa kuze kufike laphana i-Euphrates, yabo, nendawo lana, iDanube, neRhine and the ocean. Okay. Kuthiwa izizwe zonke zawa, yabo, and were broken by the iron. I-iron umbuso wakuphi? WaseRome. IBhayibheli likwenza kube clear laphana uyakhumbula isikhathi sifunda incwadi ukaLuke 2 verse 1 la khona kubusa iRome ibusa umhlaba wonke. Caca uJesu ekuchazisa laphana ukuthi awukwazi ukuthi ungathatha intela unless kube ukuthi uyabusa. Ngalezo y'khathi impela iRome eyayibusa. Yabusa kusukela kwi-South of Europe. Angithi yabona, usakhumbula kwi-South of Europe iRome usibusa. Yabusa kwaze kwashaya laphana ko-France, England, nakwi-greater part of Netherlands, nako-Switzerland, nakwi-South of Germany, o-Hungary, o-Turkey, no-Greece, namanye ama-parts e-Asia nase-Afrika. Kuthiwa iRome lana yabusa kusuka ku-168 BC kwaze kwayofika ku-476 AD. iRome ukubusa kwayo yabusa from 168 BC kuze kuyofika ku-476 AD. Lokho kuwu-308 years. Nale ndaba lena esiyikhuluma njengamanje uNkulunkulu uma esipha ukuphila sizoyifunda kahle kwi-later book yakhe uDaniel. Sicela siqhubeke sifunde uDaniel 2 uverse 41 kuya kuverse 43. Ufundeka kanjena uverse 41 uthi-ke,
Njengalokho wabona izinyawo nezinzwane, ingxenye iyibumba lombumbi, ingxenye iyinsimbi, uyakuba ngumbuso owahlukeneyo. Lapha kuyakuba kuwo amandla ensimbi, njengokuba wabona insimbi ixubene nebumba lodaka. 42 ukuthi njengalokho izinzwane zezinyawo zaziyinsimbi, ingxenye nengxenye ibumba, umbuso uyakuba namandla ngokwengxenye nangokwengxenye ube buthakathaka. Bese verse 43 ithi njengalokho wabona insimbi ixubene nebumba lodaka, bayakuzixubanisa nenzalo yabantu, kepha abayikunamathelana omunye nomunye, njengokuba insimbi ingahlangani nebumba. Amen. So after i-Roman Empire, umbuso wadivayideka. So kwathi abanye baba namandla ensimbi, abanye baba nobuthakathaka njengebumba. Lana kukhulunywa nge-Western Roman Empire eyahlukana into 10 separate parts. Mhlampe singawakhumbuzana nje uwabala okwamanje. I-Western Roman Empire lena eyahlukana kawu-10. Mhlawumbe ukukhumbuzana ungathi the 10 divisions of Rome, the 10 divisions of Rome. Unumber 1 yokuqala kwakuyi-Heruli. Eyesibili kwama-Ostrogoths. 3 ama-Vandals. 4 ama-Franks. 5 ama-Visigoths. 6 kwakuyini? Kwakuwama-Burgundians. Ngathi impela kwakuma-Burgundians if I'm not mistaken. U-7 kwakuwama-Lombards. U-8 kuwama-Anglo or ama-Saxons. U-9 kuwama-Alamani. 10 Seyuvi. Makuthiwa bayozihlanganisa nenzalo yabantu, kusho ukuthi lana noma imibuso yayihlukene, kunama-monarchies of different countries ayezama ukuthi bezihlanganise, uthole mhlawumbe bazoyihlanganisa yabo, even ngisho nangendlela yokuganiselana, uthole ukuthi lona walana ehambe eyoganisela noma ethathe intombi yalaphayana ukuze athole i-supremacy, noma bethole ukuphakanyiswa, noma bethole ukuba bakhulu. Kodwa akwenzekalanga njengoba bona babehlusile, kwa-result ekutheni mhlawumbe uthole ukuthi kuzoletha lowo mbango, lezo yinxushunxushu leyo mndeni. Baningi ababezamile ukubusa through i-military conquest. Kubalwa laphana obani, uCharlemagne noNapoleon, siyamkhumbula, noHitler, ungabala. Kodwa yonke imizamo ababeyizama ayibanga impumelelo, njengoba iBhayibheli libhaliwe ukuthi they shall not cleave one to another. Ngoba yini? Ngoba ubumba vele aluhlangani nensimbi. Kunalokho nje yonke imizamo ababeyenza kwaphuma into eyi-vice versa. Mhlawumbe ngaphambi kwesiqhubeka, uma uzokhumbula ibumba nensimbi. Ibumba nensimbi kahle kahle lamagama asetshenziswa lana eBhayibhelini, they are much more than just divided kingdoms. Uma uzobuka back kwi-prophecy, onke ama-metals ayama-representatives embuso, ezizwe, estates. Kodwa lisho ukuthini ibumba? Ibumba
Uyakhumbula uma uzofunda incwadi kaJeremiya 18 verse 6, ngicela siphushuma singencwadi kaJeremiya 18 verse 6, ngoba ubumba kahle kahle aliyo ngathini, aliyona i-metal. Yebo. UJeremiya 18 verse 6 siyakhumbula kathi uthi uNkulunkulu khona phakathi khona umbumbi, yakhumbula kukhulunywa kuthiwa khona umbumbi wayenza isitsha laphana, isitsha sakhe sawa, yabo. Into ngicela ukufunda, ngicela nje ukufunda uJeremiya 18 verse 4 no verse 6. Uverse 4 uthi, kepha isitsha asenza umbumbi sonakala esandleni sombumbi, wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba asenze. Uverse 6 uthi, bengingenze kinina ndlu ka-Israyeli njengalo mbumbi na, usho uJehova. Bhekani njengebumba esandleni sombumbi, ninjalo esandleni sami, nina ndlu ka-Israyeli. Amen. Yabo. So, okay, ngicela futhi siphinde sifunde ivesi lesibili, u-Isaiah 64 uverse 8. U-Isaiah 64 verse 8 yena ngombumbi uthi, Isaiah 64 verse 8, kepha manje Jehova ungubaba, thina siyibumba, wena ungumbumbi wethu, singumsebenzi wesandla sakho sonke. Amen. Ungaqhubeka ekhaya mzalwane ufunde incwadi yezenzo u-7 uverse 38. Thina ngeke sisakwazi ngapha ngenxa yokuphangisa isikhathi, kodwa siyathola la ukuthi kahlahle ngokwamavesi noma ngokweprofethi noma ngokwebhayibheli, siyathola ukuthi ibumba abantu bakaNkulunkulu noma ibandla likaNkulunkulu. Abantu bakaNkulunkulu bafaniswa nebumba, kodwa hhayi nje ibumba nje limsulwa, kodwa ibumba elithena ukonakala, yabo. Yakhumbula leli lonakala, yabo. Ibumba lithena ukubisha noma mhlampe ukuba nokonakala noma ne-dirt ekhona, uyabo. Olusho ukuthi leyo dirt noma lokho konakala kwebumba, kusho ukuthi that's the apostate church, ibandla abantu abay'biza ngokaNkulunkulu kodwa abahlubukile, angithi. So uDaniel 2 uyasivezela ukuthi kuzobuzama ukuthi kube khona ukuhlangana phakathi kwebandla ne-state during the time frame after i-Roman Empire. Kodwa uNkulunkulu uyasikhombisa ukuthi ibandla kaNkulunkulu ne-state ngeke kuze kwazi ukuhlangana kube yinto eyodwa, ngenxa yokuthi insimbi ayihlangani nebumba, which is insimbi sitheni umbuso waseRome, sathi ibumba yibandla laNkulunkulu, kodwa futhi linokuhlubuka phakathi, angithi, yabo. So it is not God's system to mix the two together, yabo. Kodwa bazothi noma bezama ukuyihlanganisa, kodwa base kuba khona ukungaboni ngasolinye. Futhi nale ndaba uDaniel usemude, siyakholwa ukuthi iyotholela indawo yokuthi siqhubeke siyichaze. Bese sekuba laphana uDaniel 4, ngiyaxolisa, uDaniel 2, sifunda uverse 44 kuya kuverse 45. Daniel 2 uverse 44 kuya kuverse 45. Uverse 44 uthi, ezinsukwini zalawo makhosi uNkulunkulu wasezulwini uyakumisa umbuso ongasoze wachithwa, nobukhosi bawo bungashiyelwa kwabanye abantu. Kepha uyakuchoboza uqede yonke lembuso, wona uqobo ume phakade. Verse 45 athi, njengalokho wabona itshe ukuthi laqheshulwa entabeni kungezandla, nokuthi lachoboza insimbi nethusi nebumba nesiliva negolide, uNkulunkulu omkhulu uyazisile inkosi eyakuba khona emva kalokhu, iphupho liqinisile, nencazo yalo iyiqiniso. Amen. So kuyavela ukuthi ezikhathini lapha zokuhlukana khona in the days of these divided nations,
kuza iy'khathi lana khona amakhosi omhlaba ayozama ukuyihlanganisa nebandla yabo likaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wasezulwini uyena uqobo uyakuzenzela umbuso wakhe ongeke uze udestroye umuntu, kodwa oyoma kuze kube ngunaphakade. Cela ekhaya ufunde Isambulo 17 verse 1 oveza laphana ukuhlangana kwamakhosi omhlaba nebandla ezinsukwini zokugcina. Ngathini nanjengamanje ngoba sikhona nje siphila, siyabona ukuthi lento iyenzeka phambi kwethu. Sesiphila vele ezinsukwini zokugcina lapho uKristu asezobuya. Ukuthi nje ngicela sisifunde futhi Isambulo 17 verse 1. Khona mfisa ukuthi sikufumane lapha encwadini Isambulo 17 verse 1. Siyifunde nje le vesi. Yebo sesiyaphuthuma, kuzoba nje ukufunda nje ivesi kuphela. Kuthiwa-ke kwase kuza enye yezingelosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa, yakhuluma nami yathi, woza lapha ngikutshengise ukwahlulelwa kwesifebe esikhulu esihlezi phezu kwamanzi amaningi. Amen. Ngicela uyishiya kanjena le vesi ngoba ngizothi uma ngiyifunda nje bese caca ukuthi kuzofuneka siyihlakaze. Kodwa ngithi siyakhumbula ukuthi ngowesiprofethi noma ngokaDaniel, hathi siyakhumbula sokuthi uma sifunda sikhumbuzane, noma sifunde ukuthi kahle hle uma kukhulunywa ngowesifazane, okay, owesifazane ibandla, okay, kodwa uma sekuthiwa isifebe ukuthi ibandla elinjani lelo elihlubukile, yabo, sihlezi phezu kwamanzi amaningi. Amanzi siyakhumbula sokuthi uma sifunda sibone ukuthi zixuku zabantu, yabo. So okuzokwenzeka la, ama-leaders azozama ukuyihlanganisa nani nebandla, ibandla liwulowesifazane. Vele kuyobe kuyisindindi, isifebe somfazi leso, ngoba bayobe bezama ukuhlangana ngoba vele bayobe beyibandla elihlubuke uNkulunkulu, bezama ukuyihlanganisa nemibuso yasemhlabeni. So lo mbuso ozokwenziwa uNkulunkulu umbuso ongapheli, lapho abangcwele abazowufumana uma uJesu Kristu esefika. Sathi umzalwane ngayifundela ekhaya uDaniel 7 verse 14 no verse 27. Ngoba lo mbuso into ezokwenza ukuthi ume nje uze kube ngunaphakade ukuthi uyobe unga-operate-wa umuntu, uyobe ungaholwa umuntu. Angithi sitholile ukuthi iBhayibheli uNebukadnezar, amaMede namaPerisi, angithi sitholile ukuthi uDariyu, uGreek, u-Alexander the Great waqhamuka iRome, yahlukaniseka kawu-10. Angithi uyakhumbula kukhona oHeluli noma kuningi, okay, kuze kufike. Kodwa into ezokwenza ukuthi lo mbuso kumiswe uNkulunkulu ungadluli ngoba uyobe ungasekho ezandleni zomuntu, kodwa uyobe ungapheli ngoba kube umbuso wangunaphakade nangophakade, ngoba uyomiswe uNkulunkulu uqobo, yena uyobe in control ngawo. Njengoba itshe lafika lashaya, laqheshelwa, lingabonakali ukuthi liqheshelwe, ngekubonakali ukuthi laqheshelwe izandla zomuntu. Lafike lashaya isithombe, lasishaya saba zingcucu. Lona itshe laphephula konke okwesithombe, langakhela phezu kwezinto zaso isithombe. Lase lona uqobo lagcwalisa wonke umhlaba. So okuzokwenzeka, uNkulunkulu uzoyidestroya yonke le mibuso emibi noma efundisa okungalungi from the face of the earth, yabo. Izosuka nje lapha emhlabeni, bese uNkulunkulu umbuso wakhe ube yiwona ozogcwala umhlaba wonke, ngenxa yokuthi ububi nabo bonke ababi babe sebenjengamakhoba ezibuya zasehlobo ephephethwa umoya, elungela ukushiswa. Matewu 3 verse 12 ngawufunda ekhaya. So imibuso ehlukene lana okukhulunywa ngawo lapha esezinzwaneni zesithombe uNebukadnezar asibone ephusheni, yaqala ku-476 AD uyoziphele nini?
mhla sekubuya uJesu. Yabo, mhla sekubuya uJesu-ke lapho kuyobe sekunjani? Kuzobe njengale liyatshe-ke ezobe lingathi liqheshuliwe kodwa kungesandla somuntu elafike lashaya laphana ezinzwaneni lachoboza. Matewu 21 verse 42 no verse 44. Ngicela ukufunda uMatewu 21 uverse 42 no verse 44. Ngicela ukuyifunda ningibekezelele bazalwane. Matewu 21 uverse 44, uverse 42 no verse 44. Ofundeka kanjena. U42 athi, uJesu wathi kubo, anizange nifunde yini embhalweni ukuthi itshe abalinqabayo abakhi lona laba yinhloko yegumbi, lona lavela enkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu na? Uverse 44 uthi, owayo phezu kwalelitshe uyakuphohlozwa, kepha yilowo nalowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisisa. Amen. Lokhu into ebiza kwenzeka yasuka ngalesi sikhathi sibheke phambili sibuka iy'profetho, kuyasho ukuthi khona esikulindeleyo. Kahle kahle lokhu ngiyaxolisa ukuthi ngithi lokhu, lo mbono owawubona nguNebukadnezar umbono owakuthiwa from the point being from Babylon onwards. Yabo, kusuka laphana kubuseni kwakho uBabylon, uNebukadnezar eBabylon kuya phambili. Waboniswa ngisho nalesi sikhathi esiphila kusona thina njengamanje. uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba wayefuna ukwazisa inkosi uNebukadnezar ikusasa lalo mhlaba. Iphupho liqinisile, lencazelo isho iqinisile. Kunjalo, kwaba njalo futhi kuza kuba njalo. Sengicela ukufunda amavesi okugcina, uDaniel 2 verse 46 kuya kuverse 49. Daniel 2 verse 46 kuya kuverse 49 ofundeka kanjena. 46 uthi, inkosi uNebukadnezari yayisiwa ngobuso yakhuleka kuDaniel, yayaleza ukuba banikele ngomnikelo nangempepho kuye. Inkosi yamphendula uDaniel yathi, ngempela uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu wawonkulunkulu nenkosi yamakhosi, ungamambuli wezimfihlakalo. Lokhu ubunamandla ukubonakalisa lemfihlakalo. Inkosi yamkhulisa uDaniel, yamupha izipho eziningi ezinkulu, yamenza ukuba abuse sonke isifunda saseBhabheli, abe ngumholi wababusi babahlakaniphileyo baseBhabheli. Verse 49 ethi, uDaniel wacela enkosini, yabeka uShadrach noMeshach no-Abednego phezu kwezindaba zesifunda saseBhabheli. Kepha uDaniel wayengasesangweni lenkosi. Amen. Kusho inkosi uNebukadnezar laphana yayi-overwhelmed noma yayithathekisekile noma yayichazekile, yabo, nge-accuracy noma ngobunjalo bukaDaniel eyitshela iphupho nendlela akalichaze ngayo. Wazivumela yena uNebukadnezar ukuthi impela uNkulunkulu woDaniel uwuNkulunkulu wawonkulunkulu, uyinkosi yamakhosi, uwumambuli weyimfihlakalo, ngokuba wambulele ndaba yena uNebukadnezar kuyena ibisifihlekile. Yabo, so uNebukadnezar lana sothi nje uma siqhubeka sifunde uzobe usuyibona ukuthi okay, yebo, wamemezela kahle, kodwa ukuphenduka kwakho kwakungowesikhashana ngoba imbewu imbewu yayifakiwe enhlizweni yakhe, yayiminyaniswa i-pride yakhe. Yabona, ukuthi aziswe iphupho, atshelwe incazo, wayebonakala ephenduka. Ngithi yabo, kodwa ukuphenduka kwakungowesikhashana ngoba ukuthi le mbewu yeqiniso ayitholile
Uyayiminyana laphana iminyaniswa ye-pride yakhe ne-ambition yakhe, yabona impakamo yakho, yabo. Kodwa lokho sizokubona sibe nesiqiniseko sakho uma sesifunda i-chapter elandelayo. Njengoba sifundile-ke sitholile ukuthi uDaniel waphiwa izipho ey'ningi, wathola nane-promotion ukuba abuse phezu kwesifunda saseBhabhiloni naphezu kwawo wonke amadoda ahlakaniphileyo aseBhabhiloni. So this was at the tender age of 22 years. Kodwa-ke okufuna ukunothisa ukuthi uDaniel akabakhohlwa abangani bakhe. Uyacela enkosini ukuthi nabo bekhona lapha ababusa khona kuma-affairs ombuso waseBhabhiloni. Lana siyambona futhi uDaniel uyaveza njengomuntu ongekho selfish, yabo, ophila impilo enobunkulunkulu. In some aspect, impilo kaDaniel nje uma uzoyibheka kahle icishe ifane neyalo kamzalwane okuthiwa uJoseph. Mhlawumbe uqhathanisa lokho ungafunda incwadi yamaHubo ekhaya, amaHubo 105 verse 17-22. So siyabona empilweni kaDaniel ukuthi kuyakhokhela ukumela oku-right nokubheka uNkulunkulu noma nokucinga uNkulunkulu kuko konke obhekana nakho empilweni. uNkulunkulu ngokwesifundo siyafumana ukuthi uyababusisa labo abazinikela kuyena behambe ngey'ndlela zakhe. Nathi Nkosi yami asizameni emakhaya ukuthi ukuhamba kwethu wonke sihambe noNkulunkulu, sifune ukuhlakanipha kwakhe. Ngabe umbuzo esiwubuzwayo lapha esifundweni ukuthi ngabe uma uJesu eseza ngamafezulu siyobe sikulungisele yini na ukumhlangabeza? Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. NgoJesu siyabonga. Amen. Thixo uma siphila ukuphila siyobe sesifunda sesenza uDaniel 3, ingxenye yokuqala kaDaniel 3. Cala sithandaze. Siyabonga mdala amazulu nomhlaba. Siyabonga nguyise Nkosi Jesu Kristu. Imfihlakalo yakho Nkosi uyambulela thina singabantwanyana. Nkosi sesiphila noma zenzeka izinto noma kubuhlungu noma kwehla kwenyuka emhlabeni. Kodwa sinokuqonda Nkosi ukuthi le mbuso eyabantu iyadlula. Kuze umbuso fair, kuze umbuso neqiniso, umbuso ohlanzekile wakho uNkulunkulu ekugcineni, ongagwazelwa, ongakheshi buso. Sengathi uNkulunkulu ungasipha ukubambelela ebukhoneni bakho noma kungavumi, noma kukhona izinto ey'phazamisayo ey'khalisayo noma injabulo yesikhashana ekhohlisa. Kodwa sibambelele kuwe ngazo zonke iy'khathi ukuze siyoba izindlalifa zaloyo mbuso. Yeba nathi siyakhuleka siyalicatsha Nkosi yami izwi lakho. Liqede konke ukuyitshela nayo yonke impakamo ekuthina kukhule lona. Sihambe ngokulawulwa nguNkulunkulu, sinciphe thina uphakame wena. NgoJesu siyakhuleka. Amen.